Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ishaqise abaningi ingozi ekhalisa unyembezi eyenzeke namhlanje ekseni ku M4 ngasemhlanga lapho okutholane khona itruck kanye nezimonto eziku-15 kwalimala Inqwaba Yabantu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijondele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Basale beshaqekile abantu emva Kwisphihli Sengozi esibandakanya itruck elikhwele ephekwezimoto ezingu-15 maqede kwenzeka isibhiconga. Abezosizo oluphuthumayo IPSS Medical Rescue bafike endaweni yesigameko bafica kulimale Inqwaba Yabantu emva kokuba itruck kube ukuthi ligibele phekwezimoto ezingu-15 namhlanje ekseni ngasemhlanga. Kube ukuthi ke bafike basiza abantu abalimele, abanye ababevaleleke ngaphakathi ezimontweni, ababili ababelimele kabuhlungwana baphuthunyiswe ngendiza enophephe lomhlane esibhedlela eziseduze ukuze bekwazi ukuthola usizo. Kuphazamiseke ngisho ukuhamba kwezimonto, kanti ke kusazama ukutakulwa abantu ngenhlanhla ke abekho okubeka ukuthi basashonile khona endaweni yesigameko. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.